owayengumsakazi wokhozi FM uNgizwe Mchunu umfonela nowakhuluma kabi ngomkakhe. Nginibelele iphinde nginamukele futhi kule channel yami ehamba phambili inkeze lami igama ngomfezeko uNtuthu wakho malo bathi la sibona amagumede mawuthi umusha le channel sicela nje ukuthi subscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. UBhodla umlilo wayengumsakazi wokhozi FM uNgizwe Mchunu ngonontandakubukwa owakhuluma kabi ngomkakhe ezinkundleni zokuxhumana. Umusa Khawula wafaka isithombe sikaSjava ngomculo wakuleli nenkosikazi kaNgizwe wasebhala ukuthi uLindi Khuzayo unkosikazi wesine kaSjava kodwa wayegana uNgizwe Mchunu. Abantu abaningi bawuhlabe bawulawula lo mbhalo wathi uSjava wathatha isithombe nalo wesimama ngesikhathi esemngcabeni kababa kaNgizwe. Lo nontandakubukwa akazange ususe lo mbhalo ezinkundleni zokuxhumana. Kuthiwa uNgizwe akawuphendulanga lo mbhalo ngaleso sikhathi ngoba besezilile namuhla uzakele ekhuluma nomuntu embize ngomapholoba engalolu daba. Lento ilokhu imthunuka kancane lapha nobani ongacabanga ukuthi uSjava ngasuka nje ekhaya kuye kufika uzoshada nomkakhe lapha nobani ongacabanga leyo nto kubuza lapha uNgizwe uthi akathole lo muntu asondeze nganeno azofunda ukuthi abantu bakaZulu benzana njani. Bafethu bekulona udaba lolu benginibekela namhlanje kwezisenkezo. Ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike kanjalo futhi nokushare. Nayi uNgizwe sikhulumela. Mapholoba ngavuma ukuthi mina ngizohlaselwa kwaTwitter ngisemanzini lapho ngihlathelwe imiguduile kuthiwa umusa Khawula lezitaba longazathi ezaphi. Ungaphi lo muntu ke awena iphile mapholoba. Lo muntu into soyenze njani lento? Indaba yalo muntu. Lento yalo muntu yilokhu iyangithunuka kancane ukuthi ujwayela kabi lo kalehle lo muntu. Ukhona umuntu ongacabanga ukuthi uSjava ngasuka le ekhaya kufiwe azoshada nomkami ekhona lapho ikhuluma ukuthi umuntu utoto lo muntu. Umuntu ocabanga leyo nto yethu level inqondo yakhe angiboni iyasebenza. Kale ngitholele lo muntu uNkulunkulu wami hayi alokhu uhlelo eningitholele lo muntu nimsondezela neno ekeze ufunda ukuthi abantu banjani la kwaZulu abone ukuthi mina siyonto yokudlala.